Professor anombonela la destination lapha mfowethu ngiyacela ukuthi yabona lesidudla lesaka lelathi lizomangala amasimba lapho. Cala lingangifaki mina kumasimba akazwe lonke please. Cala lingangifaki. Ngiyacela useshe kahle ukuthi ngempela inhloso yakhe yini. Ngicela umtshene ukuthi mayifuna i-trend ngathi uyibambela engalele khona. Yithi uqasha amaveni lapho uyolungisa itulo nosofa laba afike wabafohloza lapho njengoba igram nje angazosangana kimi please. Ngiyacela please. Ngicela uyilungise lento ngoba nina inyanga neziphuphu into eniyifunayo nje udumo ngicela ngingasaboni ukuthi niyathi lapha manje kade mina ngiqondile la. Ngiyacela ke please but please awenze iqiniso. Iziphukuphuku njengawe wena Chunu angithi oqala nje umalume wakho lona uJumping Castle usumbizelani manje ngoJumping Castle ngoba phela nale event uthi uyayihlela lapha eThekwini kwi-event ukuthi ayithandayo naye kodwa ke ngizomkhuza ukuthi angalifaki igama lakho ngoba uzomvulela icala kodwa nje iJumping Castle ngoba phela nezitulo lapho ngiyakuzwa ukuthi akasolungiswa sofa lapha ekhaya nezitulo ezayibulele ngithi kodwa kahle umalume wakho malutho wena welungalo weChunu umusukumdelela umalume bhisho sakho lenjana ba kodwa umabalengwe bakithi nina selimhlanganyela ninokhethelezi nenzani weChunu umabalengwe nimenzani ngempela untombela sezowavukela ushukela neBP ngenxa yenu kahleni bakithi kahleni ngempela wengiswe iyekeni lento madoda ngoba ningaba nomzala yathi address nation manje ke manje kade u-address nation senembhanqa futhi nelongwana nosofa nenza yonke into manje masanukudlala ngempela ngoba phela naye phela kasenzanga ngoba engakaNzulukwana umabalengwe naye Nkosi yami udaliwe hayi kodwa insizwa leya nayi yikho nje ngithanda ukuthi mase kuthiwa ngiyabahlanganisa nokhethelezi belongane behlangane ndawonye ngoba mayekela lapha ekwakhe angiboni ukuthi yovuka ukhethelezi walala nje phekwakhe hayi ovale kumoya khuzani Mchunu ngoba nithi niphethe amabhinqa indaba efanele siyiphathe nani le ukungabi nina enivele niphinde nidelela abantu cha wesinqa semfaneko empothi ke ngizokubona lena mhla ka4 ngiyehla lapha eThekwini ngize lapho ukulo mcimbi okuthiwa naniwenzile eThekwini angisazi ngithe yini umasimba nation noma ngithe yini angisazi-ke njalo ngoba ngathi nje ukuthiwa usuka lonke nefuna ukubona ukuthi ukhona ngiyabonga iyabonga isizwe enkulu empangeni ngwalindile amacala ndoda yangena ngo-past 3 wendoda ngilinda ukufakazi umabalengwe bese ngimmemeza kukhethelezi ngithi mangiqeda nje ngabo ngiyabaqhuba ngibasendunkulu bayochaza ukuthi lezi ihlahla kabayisebenzisayo bayikhulekela kubani ngoba mina ngakhonza kwasibutho lasemthethweni kwasuka ngishinto lasemthethweni ngivele ngiyingqwele vele nawe nguphethe uphethe ababhinqa nje yimi-ke nguphethe ngoba mase usuvete uzovulelwa icala wengiswe uvulelwe la kwaprofesa